ethatha inhlanhla yakho. Stealing your Lento ethwebulayo. What is bewitching Yasha! Hey! Babeloya. Letwa. Amandla hlaliphe wakhe. Power upon that Into one. lesihleliphe wakhe babenje manje. Operational upon her. Baba somandla ngiyabonga. Almighty God, I thank you. Zulu lemfihlakalo. Confidentiality of her. Nathi iyasha lento enyaweni. Iyasha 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 enyaweni. Something kuyenzakala. Something is happening. Something kuyenzakala. Oh, no, when's it? Zonibisa abanihlale phansi zonibisa. Go and get seated. Abanihlale phansi nina. Down now. Nina endla. All of you in. Baba lapha okubuhlungu khona. Hold on, whatever there is a pain. Wena ophethwe isisu Oh, isibeletho. got a stomach ache and a wombo. Baba lapha okubuhlungu khona. Where is the pain? Nanka amandla Oh, there is a power empiliso. of deliverance. Nanka amandla Power engawaphiwe. that vested to the Ngiyangena prophet. bese isifo sakho. I enter whatever you Hey! Ngivula izinto I zakho. release your matters. Ubuthakathi Witchcraft practice abakuvale ngabo that you are locked with. ngiyabubulala. I destroy it. Nathi yasha yasha. That's what Let us live flat here. ngithathela imbuyisela Let it come la qala mbuyisela ngapha. to the prophet now. Ngicela ukubona abaqala ukungena First time comers, please raise up. Show yourself. ishayele idrop. Give it a round of applause to yourselves. Ngithathela imbuyisela ngapha. Bring her Umhambisile ba. this side. Ulethe yena. Pillar to Ulethe post yena wa. and decided to bring her in here. Umhambisile akasindi. Not deliver. Lala baba. kakhulu ekhaya wabo. Baba. Listen, Father. Baba. Father, Mbuyisela ngapha. La mbuyisela. Kahleke. Ya. Sisembhe emehlweni. look at the prophet. See, Nanka amandla. there's power. Yes. Nansi. Nayilento. That is it. Nayilento. That is it. Iyanyakaza. Check it. Hey! Yes. Amandla kaMprophet. Power of the prophet. Amandla Power kaMprophet. of the prophet. Ahlala phakathi. Yes. Ekhaya. Iyaphuma. Going out. Going out. Round minutes. Be careful. Imandla Up there. Imandla. Around her. Yes. Penny. Snake. Serpent. Inyoka. Serpent. Nayi khipuleni. Nayi khipuleni. It's a snake. Nathi inyoka. Bamfaka inyoka. Iyasha. Moya wenyoka. Spirit of the serpent. Ikhipuleni. Ayiphohle lento. Iyaphohle. Spell. Ayiphohle iphume. And get out there. Iyaphohle. It's a person. Back to the sender. Back to Back to the sender. Back to the sender. Back to the sender. Yasha. Hold on. Yasha.
Yes, yes. Yes, yes. Yes, yes. Yes, yes. Yes, yes. Bennett, Amandla asenqabeni. power of the church enqabeni. Siphinde move. Let them go back. Okay. Ngizwa umuntu I hear somebody. baba uzwe ngendawo kuthiwa intabankulu. Father, did you ever hear about Intabankulu? Yebo ngeke ngizwe ngentabankulu. Khona umuthi obuya entabankulu wenyoka. There is a spell from Intabankulu. Ngibona kubhalwa intabankulu. The serpent, Intabankulu is written. Iyasha njengamanje. She's burning right now. Kahle ke mbabulanga uphulanga. Okay, okay. Kahle ngibambene ke manje. Ngifuna ukulwa njengamanje. I just want to engage myself in the warfare. Thathen umuthi. Yeah. Roll her now. Phezulu. Boyisa intambo yami. The strip of a prophet. Ngifakele intambo yami izosha khona Pour it manje. down. It's gonna burn. Ngifakele right intambo now. izosha Put it manje. against her waist. It's gonna get burnt right now. Baba onamandla. Powerful God. Wena wangivuse You kufini. resurrected the prophet from death. Zulu lemfihlakala. Confidentiality of heaven. Ukuze bakholwe For them to believe, laba bantu these people, ukuthi ungithumile. that the prophet is a saint. Akawenze isimangaliso. Do miracles now. Njengamanje Right now. ngibheka entabankulu. I'm going straight to Intabankulu. Ngikhipha igama lakhe. I remove her name. Ngikhipha igama lakhe. I remove her name. Ngikhipha igama lakhe. I remove her name. uNkulunkulu wezizwe. God of the nation. uNkulunkulu waseAfrika. God of the African ethnicity groups. uNkulunkulu wobaba. God of our fathers. uNkulunkulu wokhokho. God of our progenitors. Ngimi phambi kwakho. I'm in the presence. Ngicela impiliso I'm asking for a deliverance phekwa lo wesifazane. upon the woman here. Lo moya wenyoka The spirit of the serpent abamhambisa nawo. that is with her always. Ngiyawushisa njengamanje. Burn it right now. Ngiyawushisa. burn it. Baba lapha. Uyasho. Burn it. Out. Phuma away. Get out. Phuma. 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 Get out. One. Good. One. Good. Kuthiwa datheni? What is your mission? Kuthiwa datheni? What is your mission? Kuthiwa nisebenze? To work? Nilandwe phi nini? Where Hey, are you nifaka connected? obani? Nifaka obani? Who deposited you there? Nifaka obani? Who put you on there? Nifaka obani? Who put you in there? Niyasha, niyasha, Burning, niyasha, burning, burning, niyasha. burning, Pull on, burning, pull on, pull on, pull on, get on, Get out! Get out! Get out! Get out! Get out! Get out! pull on. Ngiyashisa. You're bleeding you. Hambani. Yekeleni. Oh, leave her Zonke alone. inhlaka zakhe. All her lucky. Leave Yekeleni. Pull on. her alone. Get out! Come on. Get out! One, Go. two. Go there. Ngizawuba ngigcina 10. Tap out until issue. 1, Gunya. 2. Go there. Nantsho-ke iyasha. Burning now. 3, Go touch. 4. Guna. Moya wenyoka. Spirit of the serpent. 5, Uhlanga. 6. Nantsho-ke iyaphuma. Nantsho-ke ifayilesi. 7, Sikhombisa. 8, Isishiyagalombili. 9. Isishiyagalolo. Yes. Vusa. Wake her up now. Uma kunomoya If there is an evil spirit ohlupha le that ntombazane is bothering the girl here, ngehlisela amandla phe I kwakhe. descend the power upon. Letha amanzi ami lawa. Holy water, Amanzi please. ami. Holy water. Ma kunomoya weyinanka. Ma kunomoya weyidalo. The spirit of the ancestors. Bamba umpapa. Ubani lapha? Who's here? Ubani la? Who's here? Khuluma ubani wena? Speak now. Who are you? Ubani? Who are you?
Khuluma. You must speak. Ufunani? Ubani? What do you want and who are you? Ungubani wena? Who are you? Ufuna ntoni lapha? What is it that you want here? Lapha komzimba ufuna In ntoni? this body, what are you doing? Wenzani? What is your performance? Speak now. Khuluma. Ufunani? What do you want? Who are you? Ubani? Who are you? Ubani wena? Who are you? Thini? Nizokwenzani la? What is your assignment? Nizokwenzani? What are you doing here? Bathi enzeni? What is it? Nafika nini kulomzimba? When did you arrive here? Ngithi nafika nini la? When did you occupy here? Uthini? What did she say? Yini okunye enikwenzayo la? What else are you doing there? Entabankulu bala abantu bakhona bayaloya umthetho wakhe. Ubani wazi la? People can practice black magic. You Ubani know wazi that entabankulu la? anyone from there? Ubani wazi entabankulu? Indawo enjani? Puma Cup. What kind? Of an area there. Indawo enjani? What Isemampondweni. kind? Oh. Kuyagaywa. Hey, chums. So sorry. Ngikufaka wena moya You evil spirit olapha. that is within her. Ngikubuyisele entabankulu. I return you back to your La uvela khona. wherever you came from. Nansi oil. They need Iyangena. amafuta. Get out! Leave here alone! Get out! Get out! Get out! Get out! Leave her alone! Evacuate right now! Get out! Amandla. The power. Ngibuyisa inhlanhla yakhe I return her like ngalamafutha. through the oil. Ngikuphinisele emuva. I return you back where you came from. Ngikuphinisele emuva. I return you back where you came from. Ngiyaxosha I chase you away ngokuthula. in a peaceful manner. Ungakhulumi la. Do not speak. 1. Kuya. Baba somandla. Father Almighty, Ngibonga isipho I appreciate the gift afforded owangipha sona. that you vested to me. 2. Kubelea. Baba kubonakaliswe Father, let it be revealed. amandla wakho Your power nobukhulu bakho. and your greatness. 3. Kuthathu. Baba kubonakaliswe Father, let it be known ukuthi wena usebenzi that you don't work ngokwemfundo yasemhlabeni according to the education. Awufundelwa. You cannot be trained ngoba for ungowesiphiwo. because you are one of the gifts. 5. Kuhlalo. 6. Stuba. Ngiyamkhulula. I'm releasing her. Ngikhulula zonke into I zakhe. release her matters, all of them. Inhlanhla, Her luckies, imisebenzi, business, impumelelo breakthroughs and prosperity. ngimnika yona. 7. Isikhombisa. Baba emzimbeni wakhe Father, within her body, ngiyamhlanza, I'm cleansing her. ngiyamgeza, I'm washing her. ngiyamhlambulula. I'm purifying Bonke ubumnyama all the darkness and capacity, witchcraft practice. ngiyamgeza. I cleanse it. Ngiyamhlambulula. I wash it. 9. God is shakalolo. 9. Shakalolo. 9. Shakalolo. 9. Shakalolo. 10. Suka kuye. Leave her Thank you. alone now. Leave her Vusa. alone now. Wake her up. Shaya ihlombe. Give it a round of applause now. Shaya ihlombe ithi Give it a round ngisize of baba. applause. Uza kimi mntanami, uza kimi. Child, Ithi ngisize baba. go, come to the Uza prophet. Help me, kimi. Father. Ithi ngisize. Go, hold me. Ngisize. Help me. Ngivule baba. Release me, Father. Sisi uyasebenza? Are you working, lady? Uyasebenza. Working.
Uhlala kuphi? Where do you stay? Ephini usuka khona. It's where you come from. Make ngibheka. Look at the problem. Imake ngikubusisa Let me bless. kakhulu yeso. Some more. Ima ngiqinisa. Let me fortify you and Ima empower you. ngenyawo kanjalo Be ngiqinisa. upright. Be upright. Manje I stop want kanjalo to ngiqinisa. immunize you now. Kade lapha. Be careful. Amandla ngikunika wona. The power, I deposit them to you. Ukhululiwe namhlanje. You are relieved today. Ukhululiwe. You are free. Uphuma kodwa. Where's the wife? Ushonile. Hayi sewakushiya. Oh. Not left. Awukho right. Mama. Baba, You're not mama. okay, father, mother. Indawo because now ngibona kubhalwa indawo esimoyeni You ukuthi see an area on the khona realm of umkhulu spirit. wakho ongasekho A emhlabeni. grandfather, who's a Ola predecessor, iduze kwakho othi Next to kumele you. ngikukhulekise kakhulu. says I must pray too much for you. Nawe mama, kodwa khona Also umkhulu come. osela There is a predecessor eduzane. next to you. Manje manje ngikhulekise lo Have to pray for this. ngoba manje khona umuntu ahamba naye He's with somebody, osahamba a emhlabeni. deceased person. Manje mama Mother, lo muntu person. uyazi ukuthi umlo umkakho ukuphi? You know where your wife Tell. is? Do you want me to tell you? Do Ngitshela. Funa ngitshela Yebo you want me baba. to tell you? mangitshela bese wenzani? What are you going to do after all? Awukho ngizokwenza ngizohlala nolwazi enginalo. Angithi kumele sihambe simkhiphe. Mawukuthi Ukuze have wena to- ukhululeke. Rest yebo baba. so that you could be free. Mama, Prophet. Mother, ngibona esimoyeni kunendawo I see on the engibona realm of spirit. njengamanje. Khona Now, umuntu osebenza ngabantu a person who is a oyinyanga healer, ophethe who's umuntu a omubi healer kabi. with a sorcery Lo charm. muntu usebenzisa ngisho imthwebulo. He's using even the bewitchment and enchantments. Yazi ukuthi umkakho Do you lapha know- ethuneni sebamthatha. Your wife is also Cha bengingakazi. Mama, transmogrified. yini idrisic? Drisic ikuphi lapha? Do you know Drizik? Do you know Ikhona khona where is lapha it? Orange Farm la sihlala khona. Oh, thank you. Drisic. Yabo. Idrizi. Indawo enjani Drisic? Ise- Angiyazi. What kind Semkhukhwini of an kodwa abanye area is that? sebakile. Ngihlala ngakhona. You see where you are staying? Drisic. Yeah, Drizi. Kusho ukuthi- Angithi kusho ukuthi mama. i-Drisic- Mama. Le ndawo engikhuluma ngayo ngithi angikazene ngitshele ngayo. You did not tell anything to the Angithi ngitshelwa prophet. yimini Drisic. The prophet is telling you about it. Wena? You. Wena uhlala phi? Where do you Edrizik stay? 10. Uhlala Drisic futhi? Edrizik Also 10 stay Orange at Farm. Drizi. Awazi ungitshela ngithi. Did not Yebo. tell the prophet. Eh? Yebo. Angithi utshelwa yimini. The prophet ngitshela is ngo- telling you about Drizik. Othi ngisize baba. So, me fa. Ngicela ungisize ba. Imake kumele mina ngiyokhipha umkakho. Let me Manje. go and release your wife Ngajabula now. kakhulu Bese ba. ngiqonda into zakho. Then your matters will be arranged. Angizwa baba. Ngajabula kakhulu. Angithi utshelwa yimina I'm ngeDrisic. telling you Yebo, about ba. the reason. Angithi akwazi ungitshela. You Yebo, did not ba. tell anything to me. Uhlala khona. That's where you are residing. Sengiyakhona ke manje. I'm going there now. Baba. Abothenga thola amanzi ami. Go and buy the holy water of the prophet. Apha. Waphetha amanzi ami? The holy water. Do you have it? Awam, ya. Akhona baba la. Bucha kimi.
Give it to the prophet. namhlanje baba uzowathatha mawusuka la Take some Yebo, water baba. uzofika from here. endlini ugeze Go to the ngawo house. Yebo baba. ugeze Bath with umzimba it. wonke The Yebo whole baba. body splash. ungawachitha Do ejardini not Yebo baba. la ozogezayo Scatter noma ungathela it esigujini noma in endishini the bese wachitha ngaphandle container. komuzi Throw it noma outside the esigangeni. premises. Yebo, baba. There by the Babona wires. amandla. Powerful God. nali chibi There is a pond. akagezwe We must be ngibuyisa cleansed. izinhlanhla Once zakhe is like his ngibuyisa children. amaphupho 3 inches, ngiyamhlambulula 10, I'm cleansing ngivula izinto him. zakhe I'm opening his makabuye matters. Let him azobonga come back and thank the ngosibusisa prophet. God bless you. wonke lamanzi la wathele Water, emanzini protein. endlini uyezwa baba ntambama Your stay. ntambama sekushona ilanga ugeze ngawo ukhulume yonke into oyifunayo geza ugeza uthi ucela ukugezwa kuphume bonke ubumnyama qede lapho amanzi akhona ungachithe ekhaya wachithe phandle outside the premises. noma wathatha wafaka esigujini late nyana hambe nawo wachithe noma esigangeni uzobuya la uzobonga God bless you And thank them. Ngiyanibingelela maqhawe. Ngizothula ufakazi lapha kubaba. Nginecala engilokho ngihambe ngo2022. Ngalihamba leli cala unyaka wonke. Ngihamba la ekhaya. Kuze kwathi ke ngonyaka ophelile ngoJune ngibona ukuthi liyadonsa kanti libi. Ngase ngiza kuyi1 la kubaba ngoJune. Ngizolibika nakhona ngalibika lonke udaba kubaba ngoba ayikho into ongamfihlela yona lesikhathi umfihlela uyilimaza wena ngoba yena usuke esaze kuqala kunawe uguqa kuyena ngalibika icala ngase ke sengithula futhi leli cala lilokho licashile sengiyaphenya December lo suka kuwo ngithola ukuthi bathi icala kwisystem liphele ngoAugust ngonyaka ophelile mhla ka15 so ke mase ngibuza ukuthi mawuso kunje kwenziwa njani mase bethi kimi sokufanakala lo owangikhipha ngebail alanda ibail yakhe idonsileke ngoba kusukela ngolesihlanu uze into zakhona zazolunga izolo la okuthiwa khona engayikhipha noma kuphi inkantolo ngoba uyasebenza lo sisi so ke ngizobonga kubaba ukuthi baba kunephesenti lodwa eliliphethe elingakakholwa ukuthi kwenzakalana ngiyacela ukuthi lelo phayisa baba kusuka manje ngengulo zasenqabeni ayisebenze kulo ngoba angazi ukuthi wanti wayilindele ukuthi kuyoba kanjani angihambi mina kochitha ngihamba la ekhaya enqabeni engilozeni kababa umprofeti uCaba angeke lize lilunge leli phoyisa uma lokho libe lokulandelana nami omunye owayengisongele leli cala kusuka 2022 engeke ngimbize la ngoba bazongazi ekhaya ukuthi ngishubani wayisongile wathi udilika jele kodwa ngokwazi mina ukuthi ngiqale ukuza la ngathi lo dilika jele ukuye ngoba ngoJune ngilapha mina sisentabeni ngathi ngizwa kwathiwa sebembulele owayisongile ngakho baba ngiliwina kabi lo owayithe ngidonsela udilika jele iyena ophansi ngiyamgweba kumanje ngengiloza senqabeni ngizoluwina liloze uyazaze adele naye lona olomsearch oliphethe ngithi kumanje la khona akazi ukuthi ngihamba enqabeni useyingane nje la khona ngicela ukudlala ngabo baba ngiyabonga baba nami uthi J ubongani unkosikazi yadlala Amen baba ngizobonga engilosini kaBaba evusa ingane ekufeni ngathenga itshe leli linsebenzo yasolwandle ekhaya ke bayasabatha kodwa nje njalo uma ngithandaza bengihlale ngibiza ikhaya uthe umama cishe emalangeni ambalwa edlule uthe uyacenta njengoba bekuza amaholiday wathola ibhodlela egcekeni emveni kuba bengihlale ngithandaza ngetshe nakhona ubengaliboni uzwe nje ngento isimthela mayethi amafutha uvele walishaya ngesipeti laqhuma kusho ukuthi bese lihlele ubala aphinde ethi mayethi uyaqhubeka futhi athole izintambo eziboshiwe ezimbalabala baphathwa amanzi amadolweni ngangithe ngicela ukuthi bangayilahli ngizokwazi ukuyiletha kubaba umprofeti kwasho ukuthi sebeze bayishisa kodwa ngiyabonga nje itshe amandla alo It's a stone. Give it a round of applause. dalitshe ulithola kumprofeti mangabe uthandaza unesitha ulibambe kanje Just hold it on a clean. ukhulume yonke into kuleli Whatever is your desire. mawuthandaza
If you are praying, mawuthanda uligubhele elinye kodwa ube nalo othandaza you must ngalo have the one to pray. ubiza izitha zakho ulibambile ulithola la kumina Ngiyelele enqabeni igama lami ngoNkanyezi waKhumalo endaweni yaseNquthu. Ngithatha lelithuba ngizobonga endaweni yaseNqabeni ngiye ngabonga ke ngezikhathi ezidlule kodwa njengamanje kuye kwakhuluma ithonga kimi ukuba nginesikwelede enqabeni ngisokuthi ngizobonga njengokuba ingilosi yaseNqabeni yona yabavula amehlo. Ingilosi yaseNqabeni ihambe nami indlela ende kakhulu ngihluphekile emhlabeni ngihlaselwa yonke inhlobo yomoya khona emhlabeni umoya wobuthakathi umoya wamadlozi yonke nje inhlopho yenhlupheko ibiphezulu kwami kodwa ngoNkulunkulu yaseNqabeni ngikhumbula nje ngelinye ilanga ngoba ngake ngahlaselwa ngaze ngahlaselwa nabantu engingabazi eGoli bengithakatha bengenza yonke into abayithandayo. Khulumbula ngelilanga sathi sifikile isitha sami ebusuku ngephupho sangitshela sathi wena ngabe ngiqedile ngawe inkinga ilo baba ombekela ubondeni lakho ngoba endlini yami begcwele izithombe kaba bomprofeti ebondeni. Elami kidlozi maqhawe ngizonitshela namhlanje ukuthi inkulumo lakhuluma ngila enqabeni kuba kufanele ngiye kuphi ngiyothwasa ngenze njani ngoba lakhuluma lathi amehlethu avalekile kodwa ngoba umprofeti uqaba namhlanje sivulekile. Hamba manje uye ekhaya uyokwenza lo msebenzi esifunayo. Khumbula ngelinye ilanga kwakuyi-18 kaDisemba 2021 ngathi mangifika la enqabeni usisi wami edidekile ngisho emsebenzini bengafuni ukungigibeza emotweni zabo bebona uhlanya. Ngathi mangena la phakathi ngathi mangiye embengeni kababa nami ngiyosicelela uxolo ngiyocela impilo ngathi mangiguqa ngithi baba umprofeti ngicela ukuphila kodwa ilizwe lakhuluma kimi lathi usufuna uqaba ezenzeni ngoba usesebenzile ngisho umsamo wethu usebenzile manje hamba uye ekhaya uyokwenza esikufunayo. Ngithenga ulesini kaba umprofeti ngiyabonga kakhulu ngiswela amazwi okubonga futhi angiyikuba nakho kwanele ukubonga lengilosi ngiyabonga kakhulu. Sanibonani Maqhawe, igama lami Nomkhosi Mdluli, ngisuka kwaMhlaba uyalingana. Ngimelana phambili ukuzobonga ukuthi ngiqedile ukufundela ubudokotela last year and manje sengiqale internship. Ngibonga ingelosi ukuthi benami kuze kulesi sikhathi.